ngaguqa sathandaza uma ngikhuleka ngathi inkosi le inyembeze eziconsela la leli garage siyalidla Amen. sizokhonza kilo sikhonze wena nkulunkulu wayangibuya nje kwaze kwaphela Amen. yanqotshwa impi Amen. uJesu Kristu inkosi Awuzange uye ekliniki isibhedlela cha nganquma ngathi inkosi uJesu mina ngicela ukusindiswa amandla akho uyasondla usigcina umalusi siyamazi mina ngadela imizi ewu2 ngadela lapha emshadweni yebo ngase ngizitshelile ukuthi hayi ngoba vele leyo site le ibhaliswe ngami. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Ake sibonge umoya ongcwele khona phakathi kwethu kuMusa. Silokhu njalo nje sihlangana sizoshare indaba ezimnandi. Umusa lo esawuphiwe. So nje siyambonga umoya ongcwele ngakho konke lokho. Sayibonga Nkosi uJesu Kristu. Salibonga uthando likaBaba wethu ngakho konke. Ngiyanibulisa nje bazalwane, mhlawumbe omunye uyaqala ukuhlana nale channel ngizothi ungashintshi ngayindawo awulahlekanga. Impela usendaweni right. Ngiyethemba sothi siqeda la uyosizakala ngendlela ezimangaliso. Like ake sikhuluma nje indaba ezimnandi zithinta umuntu noNkulunkulu kuphela. Akukho kunye. Yilokho nje namhlanje esizokhuluma. Mangiqale nginibonge nje bazalwane ngokuthi niya subscribe. Sanibonga kakhulu ngokulike nama comments enihlala niwenza amahle. Siyayibonga Nkosi kakhulu ngani. Ngesupport yonke nje nilethayo bazalwane ngemikholeko nanga yonke nje support niyazazi Inkosi inigcine inibusise kuma channel partners. Ngeke ngisasho manje ukuthi ama channel members, ama channel partners lawa asiza kakhulu. Nani siyanibonga kakhulu. Namhlanje ngikho ngedwa abaningi bazomkhumbula uSisi uSimangele Khumalo. Bazomkhumbula abanye kwivideo ya last day. Bazothi mabembona bathi nangu siyabonga ubuyile. Yebo. Wafika waletha itestimony eyayinhle kakhulu. Yena part 1 no part 2 ne? Yes, ngiyakhumbula impela. Ayifika ku part 4. Yaze fika ku part 4 sa record at that time. Okay. Wow, yebo. Yabona kuma ngabe yaqala nje ukumbona ngizothi mina ukuphinda ubuyele lapha. Yabo mangabuyela kulama part wonke wezwe kahle uzobona namhlanje ukuthi lokho azokhuluma ngakho kuqale kuphi kanjani before sekudeke ake simamukele. Jesu Kristu inkosi ngiyabingelela kubabukeli bonke egameni lika Jesu. Ngiyabingelela nje kumhlaba wonke ka YouTube. Hallelujah. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sekwamukela. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho uphinde ubuye uzosivakashela futhi avakashanga phela usekhaya.
sekusekhaya lapho. Kunjalo Siyabonga hayi nje ukuthi ngikhululekile namhlanje ngiqhaqhazela. akufani naqala. Akufani naqala ngisaqala. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga. Last time wasilethela ufakazi babuhle. Namhlanje angazi ukuthi buthini but njengobula ngiyakholwa ukuthi vele awuyisukelanga endlini wathi nje manje ngiyakwaKota 2 Media manje hayi just nje ngiyofika ngithi hello ngibuyele emuva une message onayo but yaziwa wena ake ngiyidedele kuwena nje kube wena owenza konke. Siyabonga baba. Yebo. Siyabonga. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Yebo. Egameni lika Jesu. Amen. Yeah. Lapho engangigcine khona ke bazalwane. Ngangigcine ngithula testimony Yebo. ngesimo engiyengangena kuso ekukholweni kwami. So Yes. kuhambe kwahamba ke ngicela ukuqala ngokubi Oh, yes. noma okubhlungu okwenzeka Yep. after kade ngizothula testimony la kuKota 2 Media. Ngathi mangabe sengibuya la ngaba nephupho ngaphupha izinyoka. Ngaphupha ngihamba endaweni eyihlathi. Mangihamba kule ndawo kwakuneyinyoka nje kwakunamacembe awomile phansi ehlathini kuleli hlathi leli. Yep. Nje kungathi kunanamatshe. Yes so ihlahla lezi ezimfishanyana. Yep. Bayibiza ngani lento umebuzo wenyoka. Oh yes umebuzo. Kugcwele imebuzo yeinyoka la kuleli hlathi kunamahlavu nje awomile engihamba phezulu kwawo. Abantu abangawazi kumebuzo angazi ngizothi yini ngeEnglish but yilesi sikhumba iskin senyoka. Yeah, ngathi yenzakala noma every year yini noma nini but khona isuka ikhipha iskin esidala iqhubeke nesisha. Jesu Kristu inkosi. Yep. Yes so mangibuka lo mebuzo walezi nyoka ngibona ukuthi khona nezinyoka ezimnyama. Zenza ngathi zifile. Yep. Kodwa mina mangibuka ngiyabona ukuthi hayibo iyaphila leya nyoka. And then ngiqunga isibindi. Yep. Ngiqhubeke. Mangiqhubeka ngingenele ehlathini kuvele kuqhamuka inhlwathi ke. Ngibone izinhlwathi. Hayibo. Ngavele ngathena ngabuyela emuva ngabaleka ngagijima ematsheni ngakhuphukela entabeni. Uma ngisabaleka kanjalo kufika umcabango wokuthi qalaze emuva ubheke ukuthi lenyoka ekulandelayo how far. Yes. Ngisena lo mcabango kuvele kukhuluma izwi. Lithi izwi ungalokothi ubheke emuva. Baleka ungabheki emuva. Avele ngabaleka ngalalela izwi. Ngaqhubeka nokugijima ngakhuphukela entabeni. Mangifika phezulu entabeni bese kuvela umfula. Angazi noma ngithi umfula noma idamu elikhulu. Bese ngiyabuka ngithi mina ngiyawusaba umfula. Vele ke nginokusaba mangubona umfula omkhulu manguphupha nje ngiyasaba. Yep. Bese ngithi manje ngizowela kanjani ukwelela ngale ngaphesheya. Kungathi khona owesifazano engihamba nayo umzalwane. Bese mangiphosa amehlo lapha ngenhla kwaleli dama elikhulu kuvele indlela encane. Le ndlela le ilendlela ela kwi-emblem. Oh, okay. Nansi le ndlela le. Iyavela ngalolu hlobo futhi. Iyavela ngalolu hlobo. Okay. Incane nje ngalolu hlobo. Sibabonise. Jesu Kristu inkosi. Amen. Iyona le. Yes.
mayivela Wow. lendlela bese ngiyajabula mina ngitshela lo engihamba naye ngithi nansi ayindlela engizohamba ngayo. So mangifika ke lapho phezulu ke entabeni mangithi Dundu ivele ke indlela encane Yep. ela kwi-emblem yebandla lase entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Mangibona lendlela ngivele ngijabule ngithi nansi ayindlela engizohamba ehamba ngenhla kwalo mfula engusabayo. Yebo. Kwaba ukuphaphama kwami. Wow. Yes. Uma ngiphaphama ngikhuleka lezi nyoka lezi engangizibona kwaba sengathi ngikhavwe inyoka sengivukile. Ngezwe ngahlaselwa umoya wenkanuko. Awu. Yes, angithi inyoka kwelika moya iumoya wenkanuko. Oh. Ehe. Yep. Okay. Mawubona mhlambe angazi okunye ku representa like ngizokalekisa ngani like inja. Inja umoya wokuphinga. Yep. Yep. Yes. Okay. Jesu Kristu Oh, inkosi. mawuphupha inyoka. Hey, maningi ama interpretation but enye yawo yiyole. Okay. Kodwa nje mina ngathi mangivuke nalo mbono waleyo nyoka leyo. Ngezwe ngathi ngithayithwe inyoka. Yes. Ngathi ngisenkonzweni inkonzo yona leka baba umpostoli uNzibande eyayise Diepkloof last year. Ngesunday yakhona ngeSaturday ngangi right. Yep. Kuthe ngeSunday sisenkonzweni. Inkonzo seyiqalile sekuzovulwa ithuba lobufakazi. Yep. Ngalo mzuzu bhuti ngiphethe imic. Ngihlezi nabaweshiphayo. Yep. Wangihlasela lo moya lo wavuka. Oke wangihlasela ngisendlini after ukubona lo mbono. Ngavele kwathi makuvuleka ithuba lobufakazi ngathi Sathane ngiyokudalula. Oh yebo. Yes. Wathi uSathane we uzoba ihlazo emhlabeni kaYouTube ngoba phela ikhaya lezwa ngithi inkonzo zakhona ziyaphuma Oh bazo record yep. Yes. Yep. Ngathi Sathane ngiyokumangalela. Yes. Funa nje ukudalula ngoba angikufuni mina la emzimbeni wami. Amen. Kwakuqexeka amadolo bhuti umduduzi angiyazi mina le yanto eyayenzeka. Awu. Kwathi makubizwa ufakazi ngagxoma ngaqhasha ngashona khona. Yes. Ngafe ngamdalula uSathane. Yebo. Ngokumdalula kwami wangibalekela. Amen. Ngasizakala. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Yebo. Kunemkhuleko ke yasekhaya lezwi. Ikhaya lezwi uadmin wekhaya lezwi ubaba umpostoli Dr Nzibande. Yep. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ukuthola kwami le group bazalwane ikona okungincedile kakhulu. Ukuthola le group yasekhaya lezwi. Amen. And umzalwane owangifaka ngathi mangithola imessage engamukelayo egroupini. Yebo. Ngathi mangithi ngiyalalela ngathi yilo babonensayo ngavele exit group same day. Awu, wawusaqala ukumuza ngaleso sikhathi. Yebo ngangisaqala ukufakwa kule group ngo2024 ngingakaphumi lapha ya. Emshadweni. Oh yebo Yes. Ngathola leli khaya lezwi it was 2024 mangilithola. I think lapha ko July August. Ngizofika la ngo2025 ngoFebruary. Yebo. Mangiphuma egroupini kanti kunomunye umzalwane ofakiwe lo mzalwane ofake mina egroupini ufake nomunye umzalwane engikhonza naye. Oh. Lo mzalwane engikhonza naye uyamthanda uNkulunkulu
So yonke into Yes. ephatha uNkulunkulu uyamukela ngezandla zombili Oh. ngoba ukulangazelela kwakhe ufuna uNkulunkulu nje yena nokulunga kwakhe. Yebo. So ke sasithi masihlangene ngolesine enkonzweni yabesifazane njalo lokho esisherela ngalo Jesu Kristu inkosi ngalokho kuvunywa kwezono. Yes. Hawu. Hayi kwasho ukuthi inkinga zingiphethe inkinga kulomshado vele ngisendleleni yokuthi ngizophuma kanjani. Yebo. Yeah. So ke lo mzalwane edamana engisendela inkonzo zika baba uNtsibande zosuku nosuku. Yebo. Adamana engisendela nobufakazi. Hayi ngilalele ngenxa yokuthi isandla sika Jehova sasingihlupha vele ngalezo insuku. Yebo. Nje sengifuna noma yini engangikhulula kulomshado engikuwo. Yebo. So lo mzalwane wagcina sethi idatha mama liyangiphelela. Kunganjani ngicela ukukufaka ekhaya lezwi. Oh. Nawe uzoyireceiveela nawe inkonzo efonini yakho. Yes. Ngingamtshela ukuthi ngifakiwe ngaphuma. Oh. Vele ngivume ngithi hayi ungangifaka sisi. Uyabuyela futhi yebo. Mayethi ke uyathumela inamba zami ke ama details zami ke kubaba uNtsibande. Shuthi ifeedback ithi lo muntu uphumile ekhaya lezwi. Ufakiwe wa exit group. Abese ngitshela umzalwane kuthiwa wena uke wangena waphuma egroupini. Nginake ngihlambuluka ngimtshela ukuthi yebo usiso wafaka wena wangifaka nami. Yezwa lo babona ensayo nokuthi ke nokuthi ke le group le ikhaya lezwi nobaba lo wasekhaya ebengishade naye ubekhona wafa kwaqala yena. Omunye umzalwane. Oh okay. So ke manje ngangikhishwa nayi lokho ukuthi vele mina ngijwayele nokuthenga idatha ngiyangiconnecte kuye lo baba lo ukuze ngingene ku WhatsApp noma ngingene kuphi ko social media. Yebo. Kwabiza ukuba ngibuyele kulosiso wangifaka. Angicelela ukuthi ngicela ukubuyela benga understand ukubaluleka kokuba segroupini yasekhaya lezwi. Manje sengizwile inkonzo ebengisendelwa yilo mzalwane usuku nosuku. Ngiye ngayinika ithuba ngalalela ngathola ukuthi nayi igroup okumele ngene kuyo ukuze ngiphume mina kule nkinga engikuyo. Yebo. So ngingabuyela ke nokho kwaba inkinga isystem ingasafuna ukungifaka. Kwadingeka ukuthi ngithunyelelwe ilink ukuze ngikwazi ukubuyela. Oh. Nalo link ubaba uNtsibande wangisendela ayangavela efonini yami. Kwavela imessage ethi ngena ngaleyo link but ilink ayikho kodwa yona. Kwaba nzima ukubuyela kwami kwaba i-challenge but ngagcina ngingenile ngagcina ngibuyelile uNkulunkulu wangenzela indlela ngabuyela. Yebo. Siyabonga. Ngase sengiyakhululeka ke. So ikhaya lezwi bazalwane yabona bantwana basekhaya mawufuna ukuye ekhaya ezulwini. Yebo. Ngiyacela ukuthi usubscribe ku YouTube ku ikhaya lezwi. Yebo. Ngiyacela ukuthi ungene egroupini ikhaya lezwi kudliwa izwi. Uma kuthiwa ikhaya lezwi ubani ulizwi uJesu Kristu. Amen. So kudliwa izwi. Yebo. Asihambi ngezambulo. Yes. Yebo izambulo zikhona but azibe based ezwini. Yebo ngozwa kahle. So ikhaya lezwi mina lingisizile kakhulu ngoba ngakwazi ukuphunyula kulomkipito kade ngikiwo kulomshado. Ongekho ngcwele. Ngisizwe ikhaya lezwi bazalwane. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. So ke kutheke after kuthe ngephasika. Ngalungiselela ke nami iphasika lase entabeni eDlajova kuyabonelelwa. Okay. Lasekhaya lezwi. Yebo. Ngalungiselela iphasika lika 2025. Ngazilungiselela ukuthi ngizohamba nabantwana bami laba basemshadweni. Yebo. Amantombazanyana nje awu2
Kulonyaka omunye una 80 omunye una 5 uzokwenza 6 ngoMarch. Yebo. Jesu Kristu inkosi. Amen. So masilungiselela ke ukuye ephasikeni kuyadura ke ukusuka eNewcastle uya eMpangeni uya eRichards Bay. Yebo. So ngaba nayo ke uNkulunkulu wangiprovider ngaba nayo imali yokuthi ngikhokhele mina nontombazane lo ona 80 bese lo munye ngicela ukuthi ngizomgona and then ke kwahlangana nje konke ngashoda nje ngemali less than 150 eyokusuka eNewcastle ngiye eDandi. Oh yes. Cause itaxi esasohamba ngayo yayizobe isuka eMnambithi idlula isithathe eDandi. Oh. Eyokuthi mangabe sesibuya itaxi izoshiya eDandi futhi. Yebo. Nganginayo ke ukuthi mangabe sesibuya ikhona ke imali leyo ukuthi sibambe itaxi eya kuphi eNewcastle. uJesu Kristu inkosi. Amen. So emva kwalokho ke ngavele ngathi angicele kubaba wabantwana. Kanjani futhi manje waphela ngiphumile kuye ngaze ngayothula ubufakazi ku YouTube entabeni endla Jehova kuyabonelelwa na ku Kota2 Media. Mina futhi sengiyocela usizo lwakhe. Yo. Eyiwangibribe uSathane lapha ya kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngasivuma leso sono sengibuye ephasikeni. uNkulunkulu cause akathulanga wambula komunye umprofetikazi. Oh. Sesisephasikeni. Yebo. Yebo enkonzweni. So wangixwayisa ke ukuthi ke na ke wangilinda yaphela inkonzo. Sabuyela emakhaya. Mase sibuya futhi safika eDande ngo5 ntambama. Sayithola itaxi eya kuphi kwaMdakane. Masifika kwaMdakane kwase seqala ukuba mnyama. Yebo. Kwadingeka ukuba ngifonele lo baba futhi. Akana nkinga yena ngaleso sikhathi ngoba phela obvious wayesebonile ama testimonies akho. Ngiza nendaba woza nendlebe. Oh okay. uJesu Kristu inkosi. Amen. Yebo. Ngimthinte-ke ngithi ngicela asihlangabeze ngemoto eTheku Plaza. Yebo. Lapha eBlabush. Jesu Kristu inkosi. Amen. Kanti yena uyajabula ngaphakathi. Okay. Kangangokuthi mina ngisephasikeni ngikhonzela uNkulunkulu yena ufonela usisi wami. Usisi wami uhlala la eGoli. Oh. Fonela usisi wami uthi udadewenu umcela ama favors emva kokuba ehambe wayongichaya ko TV. Eish. Kodwa uye lo sengicela ama favors uhambe nengane uye enkonzweni ephasika. Usisi wami kumphathe kabi lokho. But angangitsheli alindele ukuthi kuze kube yimi engimtshelayo sisi ukuthi hayi wesisi ngenze isono esikanje. Oh yebo. So asilandeke safika ekhaya ngabo 8 ebusuku. Bese kuthi ngeMonday after iphasika. Yebo. Kwakuyi 27 April. Eholiday la nge27 April. Umprofetikazi lo angenzele iVA ekseni nge27 kwakuyi Sunday. Yebo. Engitshela ukuthi njoba ngakutshela silapha enkonzweni ukuthi kunombono engubonile mawudilika lapha epulpit uqeda ukuhlabelela. Ngangihlabelela isono. Yebo. Angichazele ukuthi inkosi imbonise inani ngisesimene sinjani. Ngavele nje ngahlambuluka ngamtshela ngathi mama ngonile. Ngiye ngacela ama favors kanje kubaba wabantwana. Ngavele ngathatha ibhuku lami. Yebo. Ngasibhala isono. Ngizoyichaza naleyo yokuvuma izono ngokubhala. Oh. Jesu Kristu inkosi. Amen. Kuthe ngentambama yangale imini yonke ngamkhalela uNkulunkulu ngixolisa kuNkulunkulu ukuzilandela
amabala manje kade sengihlanziwe yini manje sengibuyisele emuva futhi sengiqhubeka ngixhumana nalomuntu lo. Akangagcina ngokukhuluma nosisi wami. Oh. Wafonela abanye abazalwane. Omunye wabo yilo akamfaka ekhaya lezwi lo baba. Oh, yebo washo ukuthi umama weingane usefuna ukubuya angazi noma usefuna ukubuya yini angani noma sehlulekile yini entabeni yendlu kaJehova nange sengicela ama favors inhliziyo yami yagcwala athi uNkulunkulu ngiyaxolisa. Yebo. Ngithi ke bhuti uShabangu ngaleyo Sunday ye27 April ntambama kusihlwa. Yebo. Ngakhumbula lo mzalwane ongibone ku Kota 2 meter wayengifonele ngoMarch. Okay. Engitshela ukuthi udayisa umuzi eNewcastle. Unomuzi awudayisa eNewcastle. Okay. Ngavele ngathatha inamba yakhe ngamo WhatsApp. Ngathi mntana sekhaya usasekhona yini lo muzi odayisayo? Yebo. Wathi khululeka sisi ngikhona kulomuzi lo. Njengoba kwa after iphasika ngithi kwaba nama holiday nyana I think eviki. Yebo. Yes aphela mhla ka 4 May. Mhla ka 5 May kwakuzovula mhla ka 5 May. Yebo. Isikole. Yes. Wathi ngikhona kiwo lo muzo la eOsizweni ngicela ukuthi kusasa ekseni ufike kusasa ngomsombuluko. Yebo. Ngavuka ngeMonday nge28 April ngashona khona. Ngathi mntasekhaya ngicela nje ukuthi nje ngirente. Nakhona lapho ngikhuluma ukukholwa ngizorenta ngani because ngiholela abantwana abayi2 igrant. Angisebenzi. Abantwana bami abasebenzi ngaleso sikhathi laba abadala. Yebo. Lo omdala omunye waye necontract nje yase Nedbank eyayizophela ngoMay. Yo. Jesu Kristu inkosi. Yazi nje. So ngaya nje ngokukholwa. Amen. Ngithe mangifika engihlangabezile esitobhini wavele nje waxoxa umzalwane lo baba lo. Oh yes. Wathi yazi mzalwane lethi izwi lenkosi la amathonya olwethu enyathele khona siyayidla lo ndawo. Ngicela ukuthi nje senze ideal yokuthi lo muzi nje obubiza imali engaka. Ngicela ungayisho. Ngicela ungasho. Njengoba ubiza imali engaka ngizocela imali engaka upfront washo imali eless. Upfront. Ukuze awukhiphe ekuthenini uyadayisa umuzi yabo. Okay. Bese ke the rest sesiyoxoxa ke. Yes. Ngathi mina mzalwane ngicela nje ukuthi ungihlalise ungirentise wathi khuleka awuzurenta. Wozohlala nabantwana bakho. Yep. Amandla kaKristu Jesu. Yo. Nokwenza izwi likaNkuluNkulu uma ngabe lithi dela konke mawufuna ukulandela uJesu. Dela konke. Amen. Ithi inkosi uJesu ongadeli uyise nonina nabantwana nje kushuthi nomndeni wakho nani lokho okuthanda empilweni yakho uma uhlule kokudela khona ngeke uqualify ukulandela inkosi uJesu. Ngempela futhi. Kodwa kubiza ukuba udele konke. Amen. Ngadela ke mina bazalwane. Yebo. So ke maye sifika ke egcekeni angikhombise lokhu la indlu nayi kanjani. Bese ke kufike esigabeni sokuthi ke sengiyabonga ke sengiyavalelisa sengicela ukukhuleka. Yep. Wanginikeza iCalbot ukuthi ngiguqe kulo egarage. Ngaguqa. Sathandaza. Uma ngikhuleka ngathi inkosi le inyembeze iconsela la. Leli garage siyalidla. Amen. Sizokhonza kilo sikhonze wena nkulunkulu. Ngathi inkosi ngalezi inyembezi cela zingibubulele. Wow. Zingithengele leli khaya. Hey. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngasebenzisa nje faith. Kholwa ngempela. Kwathi noma ngimazisa ubaba umpostoli ngoba kwadingeka ukuthi mangiphuma lapha ya
ngizitholele ikhaya Yebo. ukuthi ngisubmit ngiphathwe nami. Yes. Ngazi ukuthi mangivelelwa inkinga ngizoreporta kubani ubani umfundisi wami. Kunjalo. Yebo. So wathi mangimazisa ubaba umpostoli Nsibande. Wathi umuzi odura kangaka uthembeni ndodakazi. Ngathi baba uNkulunkulu owahamba uHagari umama kaIshmayeli. Oh yebo. Jesu Kristu Amen. inkosi. Yes. Ngathi lo uNkulunkulu owaveza umthombo ehlane umphako ababe uphethe sewuphelile. Oh. Ngithembe yena. Hey. Hallelujah. Ukuthi kuleli hlane uyena ozongondla, uyena ozoveza indlela ehlane. Yebo. Wangithandazela baba umpostoli wangibusisa wathi ngiyakubonga ukukholwa okungaka. Jesu Kristu inkosi. Jesu inkosi. Yebo. Ngempela kanti uNkulunkulu uzongithengela lo muzi. Kwathiwa awuzurenta hlala nabantwana uzube nemali yokuthenga. Hayi wena. And akuqhamukanga umuntu ozothenga lo muzi loyo. Ngoba sekukhona mina. Kuthe unyaka usuyela ngasekupheleni wayedwa oqhamukayo oyisihlobo sakhona. Futhi angangamazisa umnikazi womuzi. Angithi yena ula eGoli. Mina ngise Newcastle. Wafika lo bhuti washo ukuthi hayi umalume wami umnikazi walomuzi. Ngimtshelile ukuthi ngicela ukuzobona washo wathi ukhona wena ogadile la ohlala la. Hayi ngamkhombisa ngathi neke la kubiza imali engaka ngapha kunenye isite engapha eka 30 ke yona inomkhukhu yayo 30,000. Okay. Wababaza ke bangimtshela imali yalomuzi wathi imali engaka hayi malume yakana. Ngavela ngathi enhlizweni yami vele Jehova lo muzi owakho uNkulunkulu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. So ngawuthola kanjalo ke wakhokhelwa ke umuzi uNkulunkulu wawuthenga umuzi wawuthenga. uJesu Kristu inkosi. Uqala nje ukukhokhela emva kwenyanga uhleli. Futhi kwase kuzophela unyaka phela oba ngaqala ukulala khona mhla ka4 May kulo yamuzi. Yebo. Mhla ka4 May ikole ezovula nge5 May. Ngaqala ukulala khona nge4 May ngeSunday. Yebo. Ngalala. Futhi ngalala nje ngaba nokuthula. Yebo. Jesu Kristu inkosi. Wabasekhaya. Amen. Nokho ke akubanga lula empilweni yami because angithi ngaphuma lapha emzini ngaya kumama ongizalayo eMndozo. Yebo kwakhelene nje imanzana noMndozo. Yebo. Kuyilocal nje i1. Yes. So ngaya kumama eMndozo ngesimo sokuthi benginabantwana ngithi bengazi ukuthi ngizophuma ngipampe ngiyephi nezingane. Yebo. So umama wami ke akayena ke umKristu ke yena. Uyimuslim. Yes. So enye into eyayingishaya ukuthi ngihlale naye kwakungakhulekeki kahle. Impela. Ngoba bona ngithi bakhuleka mabekhuleka bayahlebeza. Akusikwela abamemezayo ngezipika. Amasulumani. Amasulumani. Kunamasulumani namamuslim. Okay. Ama-Muslim inkolo yamasulumani vele. Laba abakhonza anganoma libize igama laNkulunkulu khona ngifuna nokulibiza ngegama. But base iBhayibheli labi iQuran. Yes. So mangabe bekhuleka bayaguqa kumethi. Umuntu uguqa kumethi. Yes. Abese uthandaza ubhekile. But uhlebe ungezwe umthandazo wakho awungezwiwa abantu. Alright. Yebo kukanjalo. Inkolo nje le yamasulumani leyamandiya. Yes. Yebo. Jesu Kristu inkosi. So ke manje angithi ke lapha ekhaya bengilala ekamereni la mama nomama. Because indlu yakhona u3 room. Ikamera la mama kube ikhishi kube ikamera leingane zethu zabafana.
Oh. eli dining room futhi linombhede linosofa. Okay. So ke manje mina bengilala ngapha nezingane zami nomama. Yebo. Kufanele ngivuke ngo12 ngikhuleke. Kuyafana noma ngaphuma ngithi ngiyangale ekitchen ngiyokhulekela khona. Nje bekungenzeki kahle kahle. Impela bekungenzeki. Bengicindezeleka. So ke ngamkhalela uNkulunkulu ngathatha umkhosi angisakhumbula ukuthi kwaba umkhosi weinsuku ezingaki. Ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu ngicela ngiphe ikhaya. Yebo. Yes. So wakwenza kuNkulunkulu ke lokho ngalithola ke ikhaya ngawuthola kumuzi. Amen. Ngaphuma ke ngamshiya umama. So ngiyakhumbula ukuthi before ngize la ngamangalelwa enduneni. Oh. ngoDisemba. Before uze la namhlanje. Before ngize la ngo last year. Oh, okay. Yes, angithi ngeza la ngoFebruary. Yes. I think yes. Qala kaFebruary. Yep. And then ngoDisemba kwakade kunenkonzo yabantu abasha eRichards Bay. Oh. Entabeni eNdlajova kuyabonelelwa ngafike ngathula khona ubufakazi. Yebo. Yebo. Ngathi mangibuya lapha enkonzweni. Ngafika ekhaya umama wangitshela ukuthi bekufika iphoyisa lenduna. Oh. Lithunywe induna. Ukuthi lizongicela mina nomama kuzothethwa icala lapha enduneni. Yep. Enduneni yaseMndozo. Oh. No phela ngibalekele eMndozo. Kushuthi ubaba lo umfundisi wayesefake icala enduneni. Oh. Ukuthi ngiye ngalobola umuntu ngamshada usebalekile usengishiyile. Oh. So ukuthi akafuna ukubuyela ekhaya. Ngicela ukuthi babuyisa amalobolo. Yeah. Yo. Jesu Kristu inkosi. Amen. Yangimela inkosi icala lange ngabo 4:30 ntambama kwaze kwasha u8 ebusuku. Oh. Sihlezi nomkhandlu abesifazane kwakuyimi nomama kuphela. Kuyisiqoqo sabantu besilisa. Kodwa ke angizungena in details but inkosi yangimela ngaluwini icala. Amen. uJesu Kristu inkosi. Wow. Zoyinhle indaba. Ngoba lenkosi bazalwane sikhonzayo yabona makuthiwa vuma izono zivume uzivumisise. Uya excel uNkulunkulu. Uyakwenzela uNkulunkulu whatever oyidinga uyayenezela. Uyalenza izwi lakhe elapha yaku Matthew chapter 6 verse 33. Oh. Othi funani umbuso kaNkulunkulu. Yes. Qala nokulunga kwakhe. Konke okunye kuyokwanezelwa nini. Hayi mina ngiyambona uNkulunkulu uyenezela. uJesu Kristu inkosi. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi lapha yakuIsambulo chapter 12 verse 11. Nabuqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo. Amen. Futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Amen. Yabona mangabe lithi abakuthandanga ukuphila kwabo. Amen. Angithi inyama le simele ukuyituba. Yebo. Siyituba nangama fasting. Yebo. Yebo. Sizihlambulule sizile ukudla ukuthanda. Kodwa kubiza ubuzilo 21 days. Uzilo 40 days. Hey. Ngoba wenza izwi lokuthi Yebo. abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Amen. Abantu abakubuka ngemehlo enyama bethi nembona wayekhuluphele esahlala lapha emzini unede waphuma emzini akasazacile. Cha. Mina ngenzela ukuthi umphefumulo wami noma umoya wami uthola indawo ekhaya ezulwini. Ngidela konke. Amen. Ngizonda ngisho ukuphila kwami. Yebo. Noma inyama ingashayeka. Ezilongo umphefumulo wami uyophila ukuphila ongunaphakade. Amen. Ngenzizwe ukuze ngingaliwa ekhaya ezulwini. Yebo. Ngithi sengibashuma ezile kodwa mina bese ngiyalahlwa. uJesu Kristu inkosi. Amen.
right ke uNkulunkulu ke mangifika lapha ke osizweni hayi ngabusuku boqala cha kwabamnandi ngakusasa saxhumana nomnikazi womuzi wabuza uthi mntasekhaya ulale kanjani ngathi ngilale kamnandi akukho nje okuye kwangihlupha ngiphuphanga nakabi yebo hayi ngaqhubeka sase sesibamba umkhosi nomunye umzalwane uNkulunkulu angibuthe naye sesisentabeni endlu kaJehova soba u2 yebo ngaleso sikhathi ngithola lo muzi lo oh yebo bengikhonza naye bengumama mfundisi wakhe ngale la ngiphume khona yebo so bese sihlela ukuthi asithathe umkhosi kwakumkhosi nje ka 3 days fasting ka 3 days oh entabeni endle kaJehova ifasting sibiza ngomkhosi oh yebo Yes, njalo nje uJesu mawuthi Kristu. umkhosi ushi fasting ngisho fasting yebo uJesu Kristu inkosi amen so sithathe ke umkhosi ka 3 days and ngangizwa ukuthi ngihlaselwa umkhuhlane yabona kulo fasting leyo but wasithwala nje uNkulunkulu nalomzalwane soba u2 sayishaya intambo sawuqeda umkhosi lo ka 3 days esucelile enkosini amen emva kwalomkhosi ngagula babushabangu hayi ngagula ngangizwa ukuthi futhi hayi ngiyaqashula ngiyahamba emhlabeni so ngaba saseyumkhuhlane lobuzwa noma sokuya yes ngiyakhwehlela ngikhwehlela non stop mange ngathi nje ngiyalala hayi fanele ngilale at least ngihlezi ngezinqa ngincika obondeni kwakukubi impela amen isitha nje kahle kahle sas operator lapha sasithi sengilandile ngoba phela vele mawubiziwe ngecebo likaNkuluNkulu usathana akakiyeki yebo kunjalo akakiyeki but siyamnqoba ngegama lika Jesu uNkulunkulu wethu nje uyasinqobela amen kusuke nje kuyizinto okumele ukuthi sidlule kuzo kunjalo futhi vele ke nenkosi yethu Jesu yathi fast 40 days and 40 nights wafika uSathane ezomlinga qeda thina besingobani ke uyazi nje kwalinga inkosi kwalingwa uNkulunkulu uSathane linga uNkulunkulu cabanga thina singobani yebo so and inkosi uJesu uyanqoba ngezwi uSathane imphendula ngezwi nathi simele ukunqoba ngezwi izwi lokufakazi la Psalm chapter 12 verse 11 amen uJesu Kristu inkosi amen so ngagula ke ekuguleni kwami ngaphuma nezilonda zomkhuhlane hayi kwabanzima ngamazisa ke nobaba uNtsibande wangikhulekela ke yebo hayi kwanqotshwa kwahamba nje ongacindezelwa nayizilwane emaphusheni noma izilwane impela zifikile kwakuvele nje ukuthi lelele ngobusuku obodwa ngenkathi ngihlaselekile ngigula after lo mkhosi lo ka 3 days kwathi lelele ubuthongo kwangabo 11 ebusuku mangiphaphama kuleso sithongwana ngiphaphama kunento engicindezelayo iyangihama hayibo yes ngivele ngithi Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi ngiphaphama mangiphaphama mangicheck isikhathi awuvele seku 11 ziyela ko 12 ngisale ngithi ay angivele ngilinde umkhuleko ka 12 ngihlale sengiyasaba phela nokulala yebo ngihlale ngilinde umkhuleko ka 12 kunomkhuleko esingena kuwo ngama-minutes lawa ka Vodacom ngo 12 nabanye abazalwane esikhuleka nabo yebo hayi ngilinde singene emkhuleko ashawu 12 singene emkhulekweni after nje umkhuleko angithi siyasingena ngo 12 siqede ngo 1 lama minute abayi-hour ngo 1 yaphela inkonzo uyaphela umkhuleko yebo ngilale mangilala mase zithi nje ziyela ko 2 ibuye lemimoya lena sekwabantu ke manje ngiyababona bangena eminyango beze bezongena la eminyango wasekamereni la engilele khona nabantwana bavele bangidonse ke manje bangibambe bangidonse
Yo. kuba ngathi sengilenge ngekhanda embedeni kiso lesi sithongwane ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngiphaphame. Mangisela kulesi sithongwane kube ngathi bangidonsile bangishiya la eminyango wekamero. Oh. Bathi mangiphaphama still ngisesembedeni. Hey. Yebo. Jesu Kristu inkosi. Amen. So inkosi uJesu uyangqobela ke nalapho. Amen. Emva kwalopho nje hayi ke ngabe sengisebenzisa lezi zinto zomkhuhlane ojinja. Oh. Ngahlafuna nje ujinja, ngihlafuna anyanyiso hlaza. Kodwa ujinja ke iwona owangisiza kakhulu. Kwakuthi ngangithi mangithi ngiyalala mawuthi kusuka ukukhwehlela ngivele ngulume ngohlafuna ubabunjalo. Kuvele kwaya ngokuya nje kwaze kwaphela. Amen. Yanqotshwa impi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Awuzange uye ekliniki isibhedlela cha. Nganquma ngathi inkosi uJesu mina ngicela ukusindiswa amandla akho. Amen. Not ukuthi kuyisono ukuya esibhedlela noma kudokotela. No, but isinqumo sami Yes. nganquma ngathi inkosi ngicela ukuphila ngawe inkosi uJesu. Ngozwakala. Uyimpande wena, impande enqoba konke. Yebo. Mangiqudele impande bazalwane uKristu Jesu onkosami impande kaDavid. Yebo. Ihlumela likaJese. Amen. Kuyanqotshwa konke. Kodwa ke kuya ngefaith yomuntu. Uqinisile. Kuya nje ngefaith yomuntu. Amen. So ngaqhubeka ke ngaphola ke inkosi yangipholisa ke lapho. Umoya wenhlupheko wangibamba, umoya wokuswela. Angithi indodakazi phelile icontract ngoMay. Yep. Akusekho ezongikhangeza kona. Ish. Ukuthi ngikwazi ukuthenga ukudla la endlini. Yebo. Ngicela ukuqala la nakho kwambulekayo. Mangifika ekhaya lezwi bazalwane. Amen. Ngithole uthando babusha bangu. Amen. Kubazali bakamoya. Oh sakubonga. Nakubazalwane basentabeni endle kaJehova kuyabonelelwa. Angilwazi mina lo liyathando. Yebo. Bengakaze ngulithole. Amen. Uthando kubazalwane benginokuthola nje ukuphoxeka noma ngithi ngizama ukuyisondeza kumzalwane ngehle ngizama ukuba phansi kodwa uthola ukuthi nje umzalwane akalibona uthando engimnikeza lona njengomama mfundisi ke phela ngesikhathi ngisewumama mfundisi. Yebo. Nje into ekuthiwa uthando mina bengingayazi even angithi mangikhula vele ngikhule ngiwumlanjwana. Ngi desperate nangothando nje lika mama nobaba. So noma sengifike ekukholweni sengikhulile senginabantwana ngizulazula uthando angilithola uthando but laba bazalwane basentabeni bazalwane mawukuthi ulinyaziwe mhlawumbe ulinyazwe ebandleni lakho mhlawumbe umfundisi wakho washumayela ngezono obukade uyihlambuluka kuye wama ngaze pulpit wama ngawe pulpit mhlawumbe walinyazwa abazalwane enikhonza nabo woza ekhaya lezwi. Amen. Uze entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa angisho baba umduduzo ukuthi sengiadvertise ibandla cha. Kodwa mawufuna uthando lika Kristu Jesu oluphelele woze ngene ekhaya lezwi ushare lokho wakuzwa mina ngishare testimony into engisizile. Amen. Eye yahlumelelisa ukukholwa kwami obekade sekufadalela. Ngizwa kahle. uJesu Kristu inkosi. Amen. Yo bazalwane ngilitholile uthando abazalwane balapha banothando abanandaba ukuthi uphumaphi. Yebo. Wenzeni? Benza like inkosi uJesu. Angithi inkosi uJesu mawuza uzivuma izono zakho uyilahla phambi kaJesu akakubaleli. Mawu ngabe uzivuma uyakuthethelela. Yebo. Athi hamba ungabusona. Washo njalo kulo wesifazane wayebanjwe ephinga. Wathi hamba ungabusona sifazane. Amen. So ngilitholile uthando bazalwane banothando futhi yena umama Nkosi yami umama Mtsibande bazalwane.
Yebo. Kuba sengathi uthanda wena wedwa. Mangabe bonke sebethi nje, "Hawu mama, bebabaza uthando lika Sara." Mina ngimfanisa no Sara. Unkosikazi kaBaba uAbraham. Yebo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kunothando bazalwane ebandleni likaNkuluNkulu, ibandla lamazibulo. Ngiyacela baba ukuvula lapha amaHebheru chapter 12. Oh, yeah. AmaHebheru chapter 12. Ngichaza ngaleli bandla lenkosi uJesu. Yebo. Hebrew chapter 12 verse 22. Hebrews chapter 12 verse 22. Yebo. Uthi ngicela ukufunda lapha kuqala uverse 18 no 19. Okay. Uthi verse 18, ngokuba anizanga entabeni ephathekayo nesha umlilo. Remember igama lebandla leliya entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Yebo. Nanti entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Yes. Izwi lenkosi leli gama lilapha la ku-Isaiah chapter 2 verse 2 kuya 3 no Micah chapter 4 verse 1 and 2. Yebo. Intaba yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Yebo. So buye simfunde lapho u-Isaiah chapter 2. Ngila ukuchaza ukuthi ibandla lenkosi uJesu leli. Yebo. Ibandla likaNkuluNkulu. Uthi verse 18, ngokuba nizange entabeni ephathekayo nesha umlilo, nasekufiphaleni, nasebumnyameni, nasesivunguvungwini. Verse 19, nasekukhaleni kwecilongo, nasekuzwakaleni kwamazwi, abathe ukukuzwa bancenga ukuba kungabe kusakhulunywa izwi kubo. Verse 22, kodwa nize entabeni yaseSiyoni, nasemzini kaNkuluNkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingilosi. Verse 23, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyimimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo. Amen. Verse 24, nakuJesu umlamlelo wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abela. Amen. Ngisendabeni lapha ku verse 23 ukuthi nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini. Ibandla likaNkuluNkulu leli bazalwane. Hallelujah. Akulona isonto lika Baba uNtsibande nabazalwane bakhe. Yebo. Kodwa ibandla lamazibulo abhaliwe ekhaya ezulwini. Ibandla likaNkuluNkulu. Ibandla lenkosi uJesu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. Yeah. So ngathola uthando abazalwane, abanye baqhamukisa umnikelo. Nje impilo iyaqhubeka. Yebo. So kuthe ngoJune indlala yahlasela. Kangangokuthi ngiyakhumbula ukuthi sasisemkhosini sikhulekela inkonzo, isikhulekela iconference eyayizoba ngoJuly yasebandleni. Yebo. Sathi sikulo mkhosi loyo kwakunzima, abantwana ngangibathosela uphutho linoanyanisi. Cha kwakunzima impela. Sometimes kube yirice namafutha noanyanisi. Yo. And babe enjoy. Hayibo. Ngithi into abangayijwayela abantwana. So bona babe enjoy, but mina ngibuka ukuthi uNkulunkulu ngimtshela ngithi Nkosi sifundisi uBaba uNtsibande uyasifundisa ukuthi ungaceli kumuntu, cela kuNkulunkulu, izicelo zakho mazazi woNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa nokubonga. uJesu Kristu inkosi. Yebo. So uyasifundisa ukuthi asicele kuNkulunkulu. Amen. Asicele kuInkosi uJesu. uNkulunkulu uyena ozothinta umuntu. Athumela umuntu ukuthi hambisa ishebo lapha ya. Fakela lo muntu imali. Wow, powerful. Ahamba ayothenga ukudla. Kunjalo. Ungaphume nesitsha umntwana kaNkulunkulu. Umkholo kahle umethemba kahle uNkulunkulu. Uphuma nesitsha uyohlupha abantu abangakholwa uyocela. Yo. Uhlaza uNkulunkulu wakho. Hey. Ukuthi akana lutho, uhlulwe ngokondla.
hayi bazalwane Yebo. uyasondla uNkulunkulu wethu Yebo. kunomhlabelelo othi uyasondla usigcina umalusi siyamazi siyahamba ngokukholwa lisho njalo Mkhohle konje uyahlabelela futhi. Jesu Kristu inkosi Yebo. lo mhlabeleli bazalwane. Yebo. So uNkulunkulu wangihawukela. Ngathi mangabe kuzoba nezinkonzo iconference le kaJuly. Oh. Ubaba umpostoli angisendela imessage yokuthi kumele ukuthi ngigcotshwe. Ngigcotshelwe ukuba umfundisi webranch yase Newcastle. Amen. Okusho ukuthi phela kumele ngiye enkonzweni zika July. Impela. Ngizoyithatha phi imali? Yoba isimo sinje. Ngoba kukho ngisho yokudla. Akukho ngisho ukuthi sithenga ukudla. Ish, eyokugibela kiseceleni phela. Izovela lapha yokugibela cha. Ngamazisa ubaba. Baba, since ngifikile baba kuleli khaya. Hey, ngiyaswela. Ngiswela ngisho ukuthi ngizodlani. So angizukuphumelela baba einkonzweni. Amen. Wavele wathi ubaba kwabhlungu ukuzwa lokho sibanibani angibize ngegama. Yeah. Kwabhlungu ukuzwa lokho sibanibani kodwa akangibize ngelesingisi ke elisepasini. Oh. Ngeke ngilisho Jesu Kristu inkosi. Engabe kungani? Athi kwabhlungu ukuzwa lokho esibanibani. Thandaza uNkulunkulu umethemba wethembekile. Oh. Lahlaba lephukela lelo. Ngakhumbula ukuthi ngivuselele kuNkulunkulu. Ngicela ungibusise ngokuthi unikeze abantwana bami umsebenzi. Oh. Yep. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngangikade ngeke ngawubamba umkhosi. Wokukhulekela ukuthi uNkulunkulu angihawukele ngabantwana bami bathola umsebenzi because omunye uqedile euniversity uFirstborn. Yebo. And then lo omunye uSecondborn umfana uqedile umatric. Complete ngo2023. Ngathi inkosi ngicela ungibusise ngabantwana bami. Amen. Nkosi uJesu mawuphe ngase ngisticka kuFirstborn. Ngathi inkosi uJesu mawuphe uFirstborn umsebenzi. Yeah. Ayikho inkonzo yasentabeni endlu kaJehova ezongiphutha. Yebo. Ngifisa ukugijima uNkulunkulu ngizihambe izinkonzo zasentabeni endlu yakho Jehova. Yebo. uNkulunkulu wawuza umkhuleko wami. Undodakazi nje einsukwini. Yebo. NgoJuly ke seyingiluzile vele inkonzo angisayanga. SekuJuly angisayanga enkonzweni. Undodakazi wabizwa kwi-interview. Yomsebenzi awufundele. Wow. Jesu Kristu inkosi. Hey bakithi. Why phasa i-interview babe interviewer over the phone. How? Yes. Kushuthi yayi online i-interview yabo. Wangitshela ngalelo langa le interview. Ukuthi mama ngesikhathi esithile ngine interview. Yep. Avele ngathi okhuleka ndodakazi umkhuleko lo wasekhaya lezwi Roma 10:9 umkhuleko wokurepenta. Yebo. Inkosi yakhuluma no Babuntsibande ukuthi enze umkhuleko wokuvuma inkosi uJesu. Ngezwi likaNkulunkulu kwabase Roma 10:9. Elithi ngokuba umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa. Amen. Yes. Ngithi mntanami thandaza lo mthandazo lo VN leyo yomkhuleko. Yebo. Bese ulindele interview yakho. Bese uyakholwa ukuthi lo msebenzi wakho. Amen. Angithi sengithandazile vele mina la ngaxoxa nenkosi yami ngakholwa ukuthi uNkulunkulu uyawuphendula umkhuleko wami. Yebo. Nakho futhi seqalile. Ekuhambeni kwesikhathi ke ngambuza ke interview indodakazi ihambe kanjani.
athi yowe mama kunombuzo ke wangixaka ngaze ngacabanga ukudrop icall. Ngathi awuyidropanga ngithi wathi cha mama ngathi owakho lo umsebenzi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Aphelanga isikhathi esingakanani. Yebo. Awu bamthumelela bathi congratulations. Wow. Hey. Utholile ipost. Jesu Kristu inkosi. Amen. And kwaba permanent job. Wow. Oh, imangaliso zenkosi. uJesu Kristu Hey. Yo. Aphenduleke umkhuleko. Ngenxa yokuthi ngidele konke ngathi inkosi uJesu ngowakho ngenza ithuluzi lakho sebenza ngami uNkulunkulu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Yo. So ngizama ukuveza ukuthi ikhaya lezwi uma nje ufuna ukuye ekhaya ezulwini ngene ekhaya lezwi mntaka baba. Amen. Ukuthi ukhonzaphi as long uthi uJesu Kristu inkosi. Philip chapter 2 verse 11. Amen. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba. Amen. uJesu Kristu inkosi. Yebo. Ezibhlungu yilezo ukuthi ngiye ngagula. Oh yebo. But uNkulunkulu wangqobela, ngaqhubeka ngaphila, umntwana wawuthola umsebenzi. So inkonzo nenkonzo okusuke kubalekile ukuthi ngifinyelele kuyo ngoba ngeke ngifinyelele vele kuzo zonke. Yebo. Njengoba ngilapha nje eGoli. Yebo. Angithi uyabona nje ngizile enkonzweni ngenxa ukuthi uNkulunkulu uyaprovide. Hey, he's a provider. Mawudele konke wathabatha isiphambano wamlandela. Ngokukholwa nje. Mina ngadela imizi ewu2. Ngadela lapha emshadweni. Yebo. Ngase ngizitshelile ukuthi hayi ngoba vele leyo site le ibhaliswe ngami. So kushuthi kumele ngakhe la umuzi wami nabantwana bami kanti cha ngisadlula. Hey. Ngafike ngadela umuzi kaMama. Cabanga. uNkulunkulu wayongibeka ehlane. Hey. Wangithengela lo muzi lapho kulelo hlane lelo. Isimanga. And indawo yalapha ya eOsizweni. Engikhona. Idume kabi mfowethu. Dume kabi. Mangithi dume kabi. Nje ubugebengu nje bonke ubuhlobo bobugebengu. Nokungcola konke. Kulapha ya kuze kunane tavern. Itavern ngicela ungayibiza igama la Jesu Kristu inkosi. Yebo, iseduze nawe. Yes. Okay. Istop nje kahle wehla nje kiyo noma uyokwehla ke kwesinye istoro ke futhi eseduze. Esinama directions easy. Yes. So indawo yalapha ya abantu bakhona kangangokuthi abangabazalwane baye bajabula ukuthi kuzoba nebandla lapha ya. Wow. Akunabandla lapha yana. Before wena ufike belingekho. Bakhona abazalwane estradini enguso. Okay. Akhona amanye amabandla asindisiwe. Yep. Yes. But ngikhuluma mina ngebandla lenkosi uJesu. Yebo. Ngikhuluma mina ngebandla elisaphila ubungcwele. Oh yes. Oh sengiyawuza umehluko. And then ibandla lase entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa liqale ngami. Lapha ya eNewcastle. Ngizothini kuse branch yokuqala. Yes. Yes yasentabeni. Oh yeah. So kulesa strati sami. Ukungcola okulapha ya khona izangoma. Khona nabazalwane. Abazalwane nje laba yabona nje. Yeah, in middle. uJesu Kristu inkosi ngicela ungangeni in deep. Amen. So njengoba kuzoba nebandla. Uyaliwa empilweni yami. Yahlaseleka. Kuke kwafika nje into eyisimo sexoxo. Jesu Kristu inkosi. So angazi ke ukuthi ixoxo vele bathi malikela mhlawumbe
lakugxumela enyameni usala uba lino poison kahle kahle. Uba nesikhumba engathi isikhumba sexoxo. Yes basho kanjalo. Ngizwe nje nami ngomunye ubaba omakhelwane khona lapha ya. Yebo. Leli xoxo leli inyawo zakhona zangemumva belimnyama licwebezela. Inyawo zangemumva mangabe zivuleka kanje ngathi amaphiko elulwane. Yes, yalazi elulwane. Yebo ngiyalazi elulwane. Unyawo lwakho inyawo zakhona ezangemumva mayivuleka zithi. Ngathi amaphiko elulwane. Yes. Okay. La hamba laqonda ngqo evrande endlini esikhonzela kuyo. Kunodama eduzane? No. Kunodonga. Nemhlamba asuka lapha ke odongeni angazi. Yebo. Jesu Kristu inkosi but ke uNkulunkulu wasinqobela ke salithandazela ngisabiza uJesu Kristu inkosi. Ingane yalithela ngusawoti la vele lagxuma lafa same time ladliwa yintuthwane same time. So ngizama ukuchaza ukuthi ama attacks akhona. Yebo impela. Ngike ngagula nje cishe 2 weeks back. Cishe ngahamba futhi nakhona. Hayibo. Emva kokufika lolu ixoxo labonakala Tuesday ekseni kwathi ngeThursday ngahlaseleka. Ngavele ngabana ngizwe inkwantsho njalo. Jesu Kristu ngegama lika Jesu. Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. Sengihlale kakhulu. Jesu Kristu inkosi. Amen. So ke kunama attacks ke abantu abangakholwa ngoba phela ngiphazamisa nezinto zabo. Yebo. Lokukhuleka kwami yayibona lonto leyo ukuthi manje sekuqala ibandla la endayi kunomlilo ke khona entabeni edla Jehova kuyabonelelwa. Yebo. Ungalokuthi nje uzozama ozoganga ngicela bakithi angalokuthi hey umuntu angayisoli ukuze nje ungayilethela ukubhujisa okusheshayo ungalokuthi. Amen. Ungamelani noNkulunkulu. Yebo impela. Ungamelani noNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Amen. So inkosi yangihawukela ke kangangokuthi ngibone imbono ewu3 nga-attack Thursday. Kwaba yiFriday ngaba reportela kabazalwane because sebekhona abazalwane abanye esinabo ibandleni around yes. Ngaba reportela ke abazalwane egroupini ukuthi hayi khulekani bazalwane ngikhulekiseni ngiyahamba. Bekukubi kakhulu impela. Hayi bekunzima. Kangangokuthi impela lembone u3 yobusuku obodwa ukusa kwakukusa kwangeSunday kade ngiattackeke ngolesine usakwa ngeSunday. Jesu Kristu inkosi. Hayi kulungile ake sivalelana ke for namhlanje sizoyiqhubha ke manje usuchaza ukuhlaseleka kwakho nakho uthi ucishe wahamba impela kushuthi kwakukubi kakhulu. So iqhubha lapho so usitshela nokuthi wasinda kanjani konke nje but ufakazo obulethile yobukhulu indlela esimangaliso. Khona into engifuna ukuyibuza nje before sivale le emblem yase la ukhona noma eyebandla lonke. Eyebandla lonke. Ama branch onke anale emblem nje. Yes ilokhuzani bizwa ngani ngelinye igama lekhuzani. Ilogo yebandla. Okay. Entabeni endla Jehova kuyabonelelwa ephethwe ubaba umpostoli Ntsibande. Kanti nawe uzothi mawuphupha ubone lendlela. Ngibona lendlela yona lela. So yingakho ngaba nesiqiniseko sokuthi kushuthi uNkulunkulu njobe ngikhiphe lapha kumele ngiyongena lapha entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Hayi sengiyezwa. Angiziyelanga ngokuthanda kwami. Angithi sengibuzisa ukuthi mhlambe le logo le
iqale after usubone lo mbono. Hayi lutho. Hayi sengiyezwa. Logo ibandla liqale ngo I think 2011. Ibandla lababili lenkosi uJesu eliphethe ubaba uNsibande. Yebo. Jesu Kristu inkosi. Wasishare ubufakazi buhle buyakhuthaza ke lo bufakazi nje engikuzwile ukuthi umudela konke ukholwe. uNkulunkulu yaphendula. Because nje ngilo konke nje okushoyo nje kunezimpendulo zokuthi nabo ubufakazi kwaphendula. So nje bukhulu kakhulu ubufakazi. Siyabonga. Sizoyivala la, sizoyiqhubha. Mhlawumbe amazwi akho okugcina, mhlawumbe futhi nanomuntu ongathi ufuna ukukuthinta nama contact. Yebo. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyatholakala ku WhatsApp. Inamba yami 076 Yep. 583 4494. Okay. Gama lami ke nguSimangele Khumalo. Yebo. Jesu Kristu inkosi. Sibonga kakhulu sisisimangele Khumalo. Naleli gama lesilungu ongafuni ukulisho kulungile. So lizwa ngelinye ilanga. Jesu Kristu inkosi. Engingakusho nje bazalwane emakhaya kumuntu ongakamthatha uJesu Kristu. Yamuzwa uma ngabe khuluma sesisimangele la. Ukhuluma indaba ezimangaliso. Ukhuluma izinto za before and yamuzwa ehamba noJesu. Akasho futhi ukuthi uma usunoJesu inkinga ngeke ibe khona. Ayoba khona wona amaxoxa afuna ukatheka nani. Kodwa umuntu uJesu ngoba konke. So nje ngizothi mina thatha uJesu. Uzungasabi ungazwa abantu bekukhohlisa. Mthathe, it doesn't mean ngeke ube nezinkinga, but umuntu uJesu ungene inkingeni naye. And uma ungene naye kusho ukuthi uzophuma uphila, kusho ukuthi uzoyinqoba. Manje uma ungena Jesu Kristu ayike usenkingeni kuyongena wedwa zikuncwabi inkinga kuphele kanjalo. But okubaleka kakhulu kunakho konke nje thatha uJesu ukuze igama lakho lobhalwa encwadini yabaphilayo. Mina lokho nje ngingakusho uma ungakamamukela uJesu Kristu igama lakhe alikakabhalwa. Siyabonga kakhulu bube buhle ubufakazi. Siyabonga nje inkosi ayiqhubeke lokho ikwandisela. Uthi mawubuya futhi next time ubuye futhi sewuthi futhi senginana neaeroplane. uJesu Kristu inkosi. Yebo. Siyabonga. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.